Okwengane kabi yabi, lezi ngane ezalwa manje sezizinhle ngobuningi. Hayi, eyi nca izincane. Le ngiyibone nawe ifana nogogo wakho izolo lapha, le hayi kahle, le ngiyibone nawe izolo lefana nogogo wayo. Akodinhle kabi yami leya ngane. Ubona, ubona ibala elimhlophe, ubona ibala elimhlophe wena, ubona ibala elimhlophe. Wena ukuthi awuyifuni shoot. Ifana Phela indlela esibuka ngayo ngeke ifana no-anti bayo le ngane, khohlwanga. Awu kahle, ixoki libukwa. Awu ngeke, awu khohlwa, cabangani ney'ngane phela. Okay, ingane Thatha uzecabanga. Thola bhake sithi behleli phansi. Mathi suku myani. Hey, akutshena wena ungathi uvika insilana umenye kabuhlungu. Hayi phela, ujabulisa Intombazane, kakhulu. intombazane ime ngathi iqhuba ibhara, so mfethu uma ushela mana uyamshela phela nawe lento yokushela mhlawumbe okubucanga ukuthi lo muntu usazohamba naye mhlawumbe somehow nabo. Niyakhiphana nina, nathi mama nje nifuna ukubakhipha. Funa ubone lo mqondo ukuthi ngizoyifila kanjani ke sengihamba naye phakathi, ngoba mhlawumbe sengiyamkhipha yabo. Hayi, kodwa mina ngithi angifuni aphathe, aphathe kakhulu lapha. Angifuni ibhodi ibe inhle kakhulu. Yini ofuna ibe yinhle wena? Yiyo enilandela. Yini wena ofuna ube yinhle? Uface, uface mina ngithanda ube muhle, ube muhle kakhulu. Wena face? Ya, ikakhulu. Ukuthi umi kanjani ikakhulukazi. Akunakinga. Cha, ukuma ngifuna eme njengentombazana nabo, engabe semakabi kakhulu phela. Akhona Ebonakala amantombazane ukuthi uma ngitshela indoda. Ukuthi uma ngathi uvika insilane, uthe abanye wathi baqhuba ibhara kodwa intombazane muhle, kodwa at the same time muhle. Cha, ubuhle mina ngifuna Ubuhle budlula yonke into kuwe, ubuhle budlula yonke into. Cha, ingubuhle futhi sengiyayibona ibhodi, ngiyayibona phela naye iyadinga ukuthi ime, yabona, ime kahle kodwa ingabi sibe inhle kakhulu mfowethu ukuthi noma ihamba Phela lapha umuntu wakho phela kube uzomshapha uzohambe ukuthi uyoshela ubone ukuthi- Hayi, buka kahle ukuthi uhayila wonke umuntu. Wena ufuna I think le genge yeshop iyashesha ukuqhumana vele. Uzongidrayisela mfethu, at least umuntu akame kahle. Masikhuluma iqiniso, kabi yami. Akame kahle. Akame kahle ebusweni-ke, ukuthi unjani mezo manje kahle. Hayi, buka kahle wena. But into angithi ukukhuluma manje ukuthi ufuna ibhodi ngumuntu wesifazane, yiphi-ke le bhodi oyifunayo if uzoma nje eme ngathi ukuthi uqhuba ibhara so? Cha futhi Ufunani? wena mazoshela umuntu wakho ongezukuba nandaba nawe, uzokhona ukuhamba naye ngempela phambi kwabantu, funeka umuntu omuhle ebusweni kuqala. Kodwa mfowethu, cha futhi ngeke vele ngisukele wami ume kahle-ke nawe sengishela imbongolo, imbongolo impela. Mana, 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 nangokumi kahle uyambo muhle, asithi muhle, kodwa manje indlela akabukeka ngayo uma esemile ume njengokukhungani. Hayi phela. Kodwa ume kabi, kodwa uthola ukuthi ume muhle kodwa ume kabi nawe uma uthi ambheka. Cha, ubuhle buyakuthatha kodwa indlela akame ngayo Kodwa ayawunelisekile. ame njengentombazane nje kodwa. Phela Hayi, vele lokho kuhle kakhulu. Kudingeka umqondo. Nawu- Singakhuluma nawu konke umqondo sithi ukhona. sifuna umuntu omubi, sifuna omuhle, omi kahle, onjani, ekugcineni bethe entombazaneni. I think into eyenza ukuthi indoda ibambelele kumuntu wesifazane noma mhlampe yenze njani, ngathini, iyinikele kuyena yabo, or mhlawumbe implanele ukuthi ngoba unawo umqondo umuntu wesifazane. Kodwa ngeke kuphathe kuyi-three mana, ingqondo, ibhodi, uface, ku-three. Awubakhona ukuthi Cha, kabe khona ukuthi- Ukuthi umuntu kanjalo wena. Angiphela nabi ungakusho kusho, mina I don't care ukuthi engabukeka kanjani yabo, if ezoma kahle bese ba nomqondo kuphela. Hhayi ke le yakho-ke yokuthi ufuneka eme ngathi uvika insilane. Man, Hhayi, man, kabi yami, into awunandaba- awunandaba ebalulekile ekugcineni kumuntu wesifazane, into ebalulekile umqondo. Mana, awunandaba nobuso. Hhayi, ukuthi ubuka kanjani, hayi umuntu wami lona manje mangabe ibhodi yekhawunta mfethu awanje ma Khumbula ingane lesahlangana yawe nayo. ndingatweni. Mana, Qhubeka phela. Isatsheli. Angithi ngizokuphendula phela. Isazi ukuthi bazoyitha wena, yazi ukuthi usabani wena, uyigwala ngoba labantu abameke. Hayi bo, kahle abafunwayo. Iyahlupha le kheneme kahle aphinde abe muhle, lokho umqondo suke singawazi, kodwa iningi Kodwa labo phela akesho ukuthi umbona senithandana, ngithi uyakwazi ukumbona nyalo. Yalo mqondo vele ufuna senithandana nomuntu, kodwa kabi yami wena awugeneralize nje ngokwazi kwakho. Abantu ababhiyoza kakhulu la emjolweni abahluphayo yilaba abahle abami kahle, noma ilaba ababi abami kahle, noma ilaba abahle abami kabi, ababhiyoza abahluphayo. Laba mi kahle. Ababi. Ababi. Hawu. Hey, Hawu. Le genge kahle wena, kahle wena mjita lo, hayi ukuthi masijike nabo, basuke bengasibuyeli, masijike nabo sithi kanje ujika nebhoda ngisho. Kujika nebhodi phela isikhathi esiningi. Kumele wazi. Halela phela kodwa mhalele umuntu. Kuhalela bona kakhulu nje phela ibo abantu abafuna ukujojwa nje ikakhulukazi. Angisazi. Laba bahle bona bame kahle ke bona. Abahle bami laba ngiyababona vele bayahambela. Ababhiyozi bona. Bayihambela bona. Ababhiyozi bona. Bayabhiyoza. Oh bayafana babhiyoza bo. Le gabo le gang olaba babi ke bona bafo. Kwakho phela khona amantombazana amabi. Hayi lokho ke kabi yami ngakuvalela Abantu phansi. ume kahle Akhona kakhulu, amabi. ume kahle kakhulu hayi mina hayi ngamane mina. Awufuni? Angifuni ozazi ukuthi mina ngime kahle ngiyafuna. Hayi phela uzomtshela ukuthi umi kahle umuntu wakho angithi. Nabanye bamthethe wazwana makhulu. Ah, khuphela usizo usetsheliwe Hayi, vele ngeke enze Yabona uyahamba nje, uyahamba edrobheni aphenduka naye bethi ya Hayi mara na uzoyithanda ngomfazi wakho uzuthi wakho. Funa abuye akutshele futhi esibaba namhlanje nginconya abantu abawu-7 mhlawumbe edrobheni. Uyabuya edrobheni ujabula ngozitshela ukuthi kade bengincoma la indlela Awu, yonke. wena usuka Hayi. nesikholo sokuthi unconyiwe. Hayi kabi Ukuthi yami. akabe muhle ebusweni kuqala. Ya. Phela cabanga ney'ngane ozoyizala futhi phela kumele uzale iy'ngane ezinhle nawe hhayi uzale nje. Hayi yabona nje Iy'batshela umhlaba. okwengane okwengane kabi yami lezi ngane ezalwa manje sezizinhle ngobuningi. Hayi Namanga. Ey nca ziningi Le ngikubone nawe ifana nogogo wakho izolo lapha le hayi kahle le ngikubone nawe izolo lefana nogogo wayo. Akwadihle kabi yami leyangane. Ubona ubona ibala elimhlophe, ubona ibala elimhlophe wena. Ubona ibala elimhlophe. Ngoba ifana Wena ukuthi awuyifuni Hey, shoot. ifana Phela ifana indlela ifana esibuka ngayo ngeke no-anti bayo. Ifana no-anti bayo. Ifana no-anti bayo le ngane khohlwanga. Hawu kahle. Ixoki libukwa. Hawu ngeke. Hawu khohlwa. Cabangani ney'ngane phela. Okay ingane Thatha uzoyicabanga.